ngiyasho ukuthi ngidrive i-forklift lapha emsebenzini. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi. The Cream de la Cream upuriweza show. Uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Shendele Bobo. Si Popo. Si. But Chris Baba, Chris Baba. But Chris Baba, Chris Baba. Take us straight to Kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Sho nje yami kama kahle bafethu. Grand butom. Shap man. Hayi man ngiyanibona ngikhama ngapha phezulu bafethu. Anobona ngamabhasi amnyama abhala ukuthi Ngwenya bus service. Apakile nje la emgaqweni abantu abaqoka ikipa ezimnyama abathi yitho Ngwenya, yithi abantu. Hayi asiwabonanga futhi. Usisiyena bani khama? Uthandi. Kokuphi emakhaya kha. Eshowe. Uphuti yena? Mina nguThando sikuya la eBigville. Hayibo bafethu. Niyomkhaya bamba bafethu. Showcase. Ukuphi neshow mntama? Usentumeni. Hawu mfethu hayibo mfethu. Umkhaya wami ngempela mfethu. Khona umamkhulu wami nezihlobo zasekhaya ezayihlala entumeni. Yaya abahlala entumeni kwaZulu. Siyabonga. So are you guys dating niyathandana? Yes. Hawu ithi showe ithi Bigville. Ngathi ngizovela wathini nathule ngathu ghosti babani bubu hayi ne so ngicela ubuzo nesiswami ungathi nje yini into oyithandayo ngobhuti? Ubhuti calm nje uhleze right nje noma kwatile angeke alale engayixazulula ngalonto so umuntu supportive kakhulu even kumntwana wethu nje hayi right asokoli nje right kakhulu my brother wena ngathi nje uncanyana ngomuntu wakho umuntu wami nje umuntu ogrand usithobile ongenzela yonke into siyabonisana nje ekhaya nje kufuthi futhi ngeke ngicomplain kakhulu ngithi maybe khona into azenzayo hayi nomuntu okahle nje abantu uyazi abantu ababuya emakhaya bakuyavele nje bafundisiwe imithetho le abafana nalabo bala egoli lawo eBhayi ukuthi manje nomuntu uhlala ekaphuza amatshwala yabona futhi no lapho right but no power to that so when my brother mhlawumbe uyimisele ngani umshado inkomo uyalobo phela show mfethu naseBigville siyazi ukuthi hayi kuyalotsholwa mfethu especially show cha kuyalotsholwa mfethu asimeni ngapha ngoba singasiphahlazwele imoto zamasipala ya sifike le ndawo lezo ukuthi manje nangathi sinomntwana okay manje no obvious ngifuna nje ukuhlawula then bese manje no ngivele ngihlanganise yonke nje wenza into eyi-1 yamthanda power to that so ngicela ukubuza kuwe wena brazo mhlawumbe ine scale of 100 ungathi umthemba kangakanani sister? Sister ngomnika nje 95 wena usithemba kangakanani? Mina ngiziphethe kahle. Ne? Ngiziphethe kahle. 100. 101. Ukhona nemunye umuntu ohleka naye besides my sister? Hayi akekho futhi. Ifana ihlala kumina. Ngampela? Amakhadi akhe ahlala kumina. Hayibo. Nje ihlala kumina. Wenza kanjani ukuthi izinto igcine zingakuwe? Kusho kumphatha kahle. Yeah. Kumphatha. Ubughosti bakho. Yeah. Awujokezi. Ngiyayithanda lento yeni.
ngiyayithanda lento yena ngathi yinhle impela so awungitshele wena my brother mhlawumbe njengoba ngisabuza ikhona into ofisa ukuyixolisela kuma system mhlawumbe owakwayenza mhlawumbe ngazi waphinde futhi wayilungisa njengoba nje uthembakala kanje hayi kwamanje bhuti ngisho ukuthi manje maybe khona into engayixolisela angagcoliseli maybe indaba zokubuya ebusuku izotshwala mara hayi okukhulu kona hayi angithembi ukuthi ukukhona yeah power to that ngaxolisela nje ukuhamba ebusuku namatshwala yeah uxolisela lokho mara hayi into enkulu yona hayi anginayo mawungafind out ukuthi uyakuchithela uma isister ungenza njani akungakumangaza ngoba manje nosihlezi sisonke sihlala endaweni eyi-1 ifoni yami uyayibamba ngiyayibamba yakhe angiziboni lezo zinto lezo ukuthi zingasicabanisa ngingazi-ke if ukhona into yakuthi manje uyayenza engingayazi mara mina hayi ngihlezi nginaye lo muntu lona ayikho into wrong sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubrothers 100%. wena uthemba kangakanani 100%. ukhona umuntu osanana naye ngaphandle lapho sengihlukene naye. Wahluka sanda ukuhlukana naye. Yeah, enze kahle yezwa ke bahlukene mara sina 3 years mina nginaye okay awuzwa ngithi ku 3 years le hayi ayikho into wrong ngoba yena uhlukene naye lo muntu be akunamakhola angenayo enze kahle kodwa sister wahlukana naye khona uzofocus emuntwini oyedwa okay my brother wena sister mangafanda ukuthi ubhuti uyacheata yena and lo muntu acheata naye akakahlukani naye njengoba wena lo obuka ukuthi ucheata naye usuhlukene naye wena ungenza njani singaxabana nje impela kakhulu futhi yena njengoba wena kade uthandana nalona yena engaxabananga nawe engahlukananga nawe wena uthini ngalokho bekuyi-choice yakhe mina ngeke nje kumele umuntu ocheatayo singahlukani no ngiyakuzwa hhayi siyibambe lapho ayinankinga ngicela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda hayi ajayabi ayikhuphuka iPeckville bafethu hayi yamazi umthetho usu short left wasePeckville otaba futhi thina siPeckville asithandi nje ukukhuluma kakhulu umzo asithandi ukukhuluma kakhulu nje futhi nje short left phuma kanje yeah short left nje bafana bam short left no mfethu ngiyabonga ngephi mfethu no nendluzula ungayoyenza manje izikha plus ziyabanda ngicabanga ukuthi vele ubheke khona emqoqweni kunento mfethu esiyenzayo la ethu loyalty test test whereby we switching phones for 60 seconds wena sister unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheke ku WhatsApp Facebook Instagram ukuthi ufletha nabo bani sema plus to you my brother ngathi wena ufihli lutho nawe sis akunankinga sisana ngi yinda my brother ubukhipha ifoni yinda my brother ngibheka abhlungu kanje manje hayi yini akunalutho letha bafa indaba kanti hayi akunankinga kanti yini hayi akunalutho anize ngapha mfowethu ume ngapha sisima khona ngapha wazi sondela kimi ungabaleki mfethu sikahle bhuti siqale ngifuna ba hayi ladies first ayike ngoba yithi amahlabathi yithulundi ngicela ungivule nemazi umzukulu yasamazi sure niyabazi ubughosti bakhe ningathuli ke ngathi nami ubughosti bamani bazi sister senithule nje ngathi anisabazi ke obami ubughosti cela ungibambela okay ungayisabi fona umuntu wakho sivuliwe njenga mathange ejiji emhlangeni liyo check wihlo ukuthi abafana esikhotheni abakalibhodlo na WhatsApp abakalibhodlozi yabo nje ithe mangithi type uzotype la ku search makuvele igama lakho la ungitshele makuvele igama labanyolovo ngabazi la ungitshele ne alright so alright bafethu my name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. When you about WhatsApp that joined us, tapa la putsi ngiyakuthanda. Abakusheli nini neshowe. Show. Erenki lapha ezantsi. Sengithathile. Suthathiwe. Yeah. Show ingakithi futhi. Yeah. Ngiyathuka nje umkhaya bengizomqhavuna ekuhambeni. Ngibone igama la ka Prince la.
Prince. Awazi Prince kanjani ngoba ifoni yakho. Ngitshela ukuthi uPrince sahlukana nje manje. No mara lo message lo wakuthanga muslo. Kodwa nina nahlukana okwaziyo. Sahlukana mina kaPrince. Kodwa yena usakusendela ama message. Kuyenzeka sometimes. Kodwa wena nje naye cha. Hayi yasathanda. No mara manje lo message lo musu message wamathathu muslo yena and omusha. Ngicela ungidilithela lo message utype uthi sex sibone ukuthi usisi no Prince. Sister. Lo mfana nto wena nihlukane naye nini akukudala kodwa ngithi. Hayi sekudala. Mhlambe inyanga. Kudala. Suphelele 3 years singabonani. Hayi kahle. Angamtofoza usex. Nanga. Prince avela. Yavela la. Sister. Ihede. Nisanda ukukhuluma. Yes. Ukuthini lokho? We had a great day. And a great That sex. day sasiphumele nje. That day was a great day. Siphumele siyasenzanga nini. Maro uqeda ukusho manje ukuthi musibona nalo muntu lo 3 years. anihlanganiswa yilutho. Kuthiwa amanzi la kamakhona anawo umkhubo okuphindame. Sister, khuluma iqiniso. Wena nalo mfana niyatshontshana because nakho niya communicate mfethu. And ungamenzi my brother. Okay, ngizokhuluma iqiniso ke. Okay, no Prince siyantshontshana akaze sahlukana. But ngathi mina kuBaby sihlukene, but akaze sahlukana no Prince. Manje ntshontshala. Yini le oyomelele ku Prince kangaka? But Prince unemali. Unemali. Uyabheja. futhi uPrince ngathi wangaphandle. Ngoba manje lo nyamangala mina ukuthi manje imali kakhulu. Angiyiceli nje imali kuyena. mara silokhu sisonke. Yeah. Futhi wena wenza mina isilima. Ngikwenza isilima. Ngiyabhalansa phela. Ngondla umntwana ngapha manje wena usasebhizi nalabo bantu bakho. Inkinga uPrince unemali kakhulu. No, besides ukuthi namali kakhulu mina nginakekela umntwana nginakekele naye lo muntu lo. Okay, baby uPrince ngizomyeka. Ayikhoneki lento. Ayikho leyo. Angeke uyiyeke imali eningi. Shoot lento le uyihlalile lapha shoot Imali. into ekuphetheka. Imali. Yeah, imali efunekayo kakhulu. Yeah, nawe uyanginika kodwa futhi manje yena unginike eningi kakhulu. Kodwa yini efuneka kakhulu? Imali na indaba. Shoot manje no. Baby isikhathi esiningi ubuya emsebenzini athi ukhathele liphela iviki. Athi ukhathele so nami phela Kuthiwa uyakhathala. Uhlezi ubuya udala. Yena mayehlala angenyasebenza futhi angenyasebenza ngiyabasebenzela labantu so labo. ngenze kanjani mina? Manje wena makagijimisa imali kuba ngathi manje uyadayisa. No nemali akasayigijimisa ubuya gijimisa neshizo lathi ukhathele. Awuzange ukuthi kuba ngathi uyadayisa phela. Uthi wena uyakhathala inkinga. Mele ngikhathale ngoba ngithi manje ngivuke ekseni ngemsebenzini ngiyabuya la endlini la. Wena sister kanti uyini? Uyistallion yini wena ukhathali? Isona istallion kodwa phela ngeke kuphele 2 weeks umuntu athi ukhathele yena. Mengakhathalanga uphuzile so ngenze kanjani? Shoot manje no but mina ngisazi ukuthi manje lo muntu lo shoot manje mele ngenze njani manje. Uthi wena uyakhathala inkinga. No but akusindaba zokukhathala but. Okay. Nyaya emsebenzini ngiyabuya ngithi. Ya usubuye. Angeke ngizohlezi manje no everyday. Kodwa uyakhathala. Vuma uthi uyakhathala kuqala. No angivumi ukuthi ngiyakhathala. Okay. Sister. Angeke mina ngisabhekana nokuthi manje no ngibuye emsebenzini mele ngizimamela. But uyakhathaza and uye akangikhathazi but akangikhathazi. But uyasho my brother. No lento ayishoyo. Sister. Kanti mawusukuthi ukhathele wena kusekwenzakala. No nginokuthi ngiyambamba ebusuku. Umuntu lo ayelena le. Nawe uyamthinta nawe. No ungithinta makufuna yena mina mangifuna yena mina ngithi ngiyamthinta yena uya manje nowenza zona lezi. Okay bafethu asilungiseni la cause lento iyalahleka. Mfethu ngiyadideka la. Mina ngithembe wena. Uma isisithi uthi wena kusho yena akusho mina uthi wena uhlezi ukhathele uyakhathala uyakhathaza and wena ngapha uthi wena ukhathazwa uye angikhathazwa uye Uthi khona umkhathaza no angikhathazwa uye but mina la ngisebenza khona uyazi nayo kuyakhathaza lapha ngoba ngidrive i-forklift lapha ngiyangithola okay sister yebo wena ukhathali so awukhathali kulo ndoda yakhe entsha endala awukhathali nakumfowethu ufunani mangikhathele ngiyamtshela ukuthi ngikhathele ngisuke ngekho right angithi uyazi ukuthi kuyenzeka umuntu wesifazane angakhoni ukuthi yenze leyo nto uthola ukuthi kunesikhathi okungamelanga enze ngaso so if ngikuleso sikhathi mina yena uthola ukuthi uyafuna angikwazi phela ukuthi ngenze kanjani so ilapho kuphela wena unqaba khona wena sister ayikho lento yakho udlala ngale out hayi into engiyibonayo namputi into engiyibonayo ngidlali ngaye kanti mina mangikhuluma at least wena ubuyisebenzisa ikondom kumuntu wakho omdala yebo ngisebenzisa
kudala bebhuquzana lapha sazoqhubeka ujole nalo njengoba esadliwa yile ntwana No, hayi angithembi bhuti, angithembi Hayi, ngoba manje baby, no. awukwazi ukusho No. kanjalo. hayi phela awukwazi na ukuthi uthi akakwazi ukusho kanjalo No. awukwazi No, yazi manje Akwazi no. ukuhlukana naye. Yazi manje no sayemoshe kuphi mase akangitshela ukuthi manje no yena lapha uyela imali. ya uthe imali into ebalekile Uyabona ukuthi manje usho ukuthi manje mina lento ngivukele ekseni usho ukuthi Cha phela ngivukele bebe ulubala ukwazi mina. ukuthi ungangidamba kanjalo ekhaya bazi wena manje mina ngizothini. No angali ukuthi baziwela makhona manje ungitshela ukuthi manje inkinga Imali. sithi imali. ya imali Kanti ngisho ngivukelana mina ekseni mina. and uthe into ebalekile I-sex nemali. Ma wena ufunani wena kahle kahle. Ngifuna konke. Okufuna konke kimi or ufuna konke komunye umuntu. Ngikufuna kuwe. Imali leyo uyenzani le? Ngizoyeka if usovumelana Bosayenzani? Uzonginika imali le yanginika yona emanti. uthe iningi le mali kakhulu Ukunika mali. Uyabheja. Sometimes 4,000. Hayi. mkholo wakho ke Khona into ayithengayo lo muntu. Mholo wakho. 4000. Yeah. Yeah? Wena ufika even 3,000 so. umkholo kabhuti wonke lo Ngizokwenza njalo ngithi wabona ukuthi Bheka lapha yabona nje ngiqhinile ngibona njani. So mangifika kuyena uzongitshela ukuthi angihambe ngiyo. Mara usho ukuthi manje ufuna imali yokuqhina wena soyaphuma wena nje ungasho. Ungashona this and that so yabo. Phela nyenge ngondle wena ngondle umntwana ngapha kumele ngithumele nemali ekhaya. So uyabona ke yena akangitshela izinto eziningi mangimtshela ukuthi ngifuna ukuyoqhina uzohamba. Uzokutshela kanjani ngoba lo muntu lo akanalo inkinga lezi esinazo. And wena ungibuzi nokuthi ngiqhinephi uzoqhama sokuthi nje awubhebi wamuhle. So hayi. Hawu mina ngitshela ukuthi maybe udadweni okenzela zonke lezi zinto. awuthami usazoqhubeka ujona nalo No lo muntu lo. Awudingi ukuphendula. No lo muntu. Mnika ifoni yakhe futhi. Trend naye lo muntu. Yeah. Hayi. check yakho Angeke ukwazi ukuthi ivule yeyaka akasakufuni vula le Hayi. phone vule sister indaba akakufuni hayi uzongifuna ngeke. akufuneleni Hayi sidiscuss. hayi awucobambe la awuhlehle mfethu musukubaleka sister akuyona yakho le phone na WhatsApp mase ngitype uzotype la makuvele igama lakho ungitshele makuvele igama labanye ohlama abamantombazane la ungitshele ngoba labo bazobe kuyibo laba baqoqoda umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to start the join this type lapho uthi ngiyakuthanda lover wami njoba ungasathandani nalo bakhona nabantu othandana nabo bazovela la vela nisathandani Angithi yazi futhi ukuthi ifoni ifaka wonke amafoni ami ifaka wonke amafoni number la. Nazo nangu uphindile. Abanye uthola nje ukuthi Nangu amakholi. uphindile. Nangu uphindile. No uphindile ngithi lo Uphindile la osebenza nawe la izolo. osebenza for HR lapha emsebenzini. Nangu uphindile ethu. pho indaba uthi uyamthanda No bhuti maybe nje angangiunderstand mina ukuthi manje nokungabe ukuthi Wena awuthi nakho uthi uyamthanda la uphindile bamba no akusulokuthanda lokho ukuthi manje nongimthanda kwelapho Ikuphi? ilokuthanda lokho ukuthi manje nokusebenzisana njobe senda amahathi nje la uphindile niyathandana naye waye wena uzenza ngcono kusho siyachithelana no asithithelana mina ngithi Uyijahile leyo. mina ngithi ngiyasho ukuthi angithi manje akafuna ukuzivala yena ukuthi manje no wenza amanyana mina ngiyasho ukuthi lo sisi lo wasemsebenzini weHR oh yena umuntu Niqaleni- umsebenzini mina ngiwasendlini yeah No. yikho ehlale buye ekhathele yikho kuhle no akusindaba zokuthi ukhathazwa i-HR no angikhathaza HR bhuti angikhathaza HR ngikhathaza umsebenzi wena bhuti qhubeka nophindile ngoba yena lo muntu lo bhuti uye yehlisa umoya uyarasa No. uyarasa No, bhuti. uyarasa Angeke and urasela i-HR no bhuti angimani wazani ngenkulumo ngoba manje wena kuba ngathi manje lezi zinto ungasilima, azenzayo ungasilima uzenziswa yimi wena uhlezi uyitshela Okay. ukuthi Okay. uloyal Sister. no ngiloyal umuntu okay ima my brother wo ivoice yakho yiyo engisabayo manje ezosibizela ngamaphoyisa ngoba when uyachitha abantu abachitha bavele bagwavumo sister uyachitha ngithi yebo my brother no mina lo muntu lo wasemsebenzini musukuphika wasemsebenzini bhuti musukuphika so sister ungakwazi ukuthi nini utohozise kanje mhlawumbe na ubambe la ubambe khona niphinde nibambane naye abambe la abambe khona niphinde nibambane ngoba vele lentweni isitebele nje asiyeke ngcono nje uthi isitebele seyimbuzi zonke lento lezi zicalo huwo asiyeke awudelete lapha utype uthi sex sibone ukuthi ngeke avele niphindile Zasha nyaka vele bhuti Zasha bawunophindile wena into yanini bawunophindile last night bawunayo last night kanjani ngoba Last izola night ngithi bowunayo ngishilo ngathi iphindile. bishayiselete and uthe ushayise late ufike late wena ngoba ubuhleli nalophindile izo no bengahlalanga naye And izolo- Benenzani? Ufonela umlungu manje ubuza umlungu Hayi, umlungu, Mamela, izolo asikhulumi nabelungu ngithi thina. ngiyakuthinta wathini wangitshela ukuthi ukhathele asikhulumi nabelungu thina angisanga ngibanga Wena uhlezi ukhathele wena. uhlezi ukhathele futhi wena ngiyasho ukuthi uyajola ngidrive emsebenzini. forklift lapha emsebenzini
ngena ngo yini kanti mkhulu yini uphindile uyi-forklift no bhuti lapha uyingadlangadla sihlisa ama-truck/ama-truck lapha angihlezi ngisesitulweni usazoqhubeka Okay, hayi aqhubeka nophindile wakhe. Mnika ifoni Ifoni yakhe, qhubeka nophindile wakho. no Hamba, sister, hamba. Hamba, mntama. akusile nto leyo icabanga vele busungasamthanda ngithi no akusile nto leyo icabangayo le hamba sister hamba vele busungasamthandi hamba ngithi nami ngifice something efonini yakho angithi vele busungasamthandi sister angithi vele nawu right la utshola khona ngithi hamba mntakama hamba uhambiswa ukuthi uyazi ukuthi wenzani ya hlukanani nje ngoba nifanelene vele niyafebelana nihlulwa into enhle nihlulwa uthando omunye uthi ukudinga isex nemali and imali eningi uyithatha aphi imali eningi ngoba my brother uhola 8,000 uhalf omholo wakhe lo uphiwa wona uyabhejwa ngeke abahambe hlukanani ayikho lento yakho uma ayikho lento lo mjola uhlangene awunayo units nembumbana nokubambisana umjolo wemali eningi fisa ukuba nemali eningi waletha miqumbe kandalami lizule banemali eningi walethwa uqumbe kandalami lidume imali eningi intombazane idumbe kandalami lidumbe take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake